Ziyakhanya izinto za quality umfoka Biyela. Ngubingelele lapho ngamukele mbule emakhaya kweSimanzonzo ukuthulela khona indawo zamaskandi. Isikhathi maskandi nje mbukele emakhaya ngidonsa indawo zokuthi izinto zamfoka Biyela uquality Ibonakala ngempela ngathi ziyakhanya ngempela. Abantu abaningi bazokhumula ngempela uquality umuntu ngempela ufika wathola udumo kakhulukazi ngokuthi abe isichomane noma abe isikhothane esebenzisa ukuba yibhinqa. Yena uquality usezuza izinto eziningi ngokuchoma njengoba sazi ukuthi usebuya ethi uquality kanti futhi usengamanxusa. Nabaculi abaningi ngempela mabefuna ukunandisa ama music video akhe abo beke bebiza yena uquality umfoka Biyela. Akagcinike lapho uphinde futhi abe yinxusa lezimpahla eziningi ngempela. Ukule makhaya ke usememezele indaba zokuthi ngempela ke usethole imoto yaka BMW iBM 832i. Ushilo ngempela ukuthi congratulations to myself. Ngiyabonga Nkosi yami onezinto zakhe BMW. Abantu abaningi ngempela ke bebese bengena ngempela lapha kwi comment section yakhona bamhalalisela yena umfoka Biyela. Nathi ke la kweSimanzonzo sithi halala umfoka Biyela onezinto zakhe. Izinto ziyakhanya ngempela uma ukuthi ngokwenza nje okube inxusa ephinde futhi abe isichomane siyakwazi ukuthi akwazi ukuyizuzela izinto zakhe ethi yena. Bukele emakhaya ke izona indaba engithe ngaphathela zona isikhathi samanje. Akehlangane futhi ngokuzayo. Till next time. Bilanga eminye imisi ngiyayingele eminye imisi angingeni ngiqonje kakhulu uyangihlupha. Yethe eminye imisi ngiyayingele mi sengihambe wathi ungipheke egoli. Ngabe ngiyahlala ekhaya manje amanzi akhona eqeda ikhompo ngiyothenga ngo5 litre egalaji. Basopa moya. Yethu love babayisendlini. Uthi ngibambe mama sengaza bayisethi mamazi. Angivendule kithi babazi ngizokuthengela umuzomkhulu esendlini ngojabiti. Basopa athityasi. Maqonga nje usondlonyoko. Oye uba uvuke emgwaqeni sihamba wena. Basopa eshona kusile ngizayikhandela. Ngizayibizela lokhuzanini lento breakdown. Ngiyangijabula tu. Ngihamba eshona sondlonyoko. Ngani kufele eshona usahluphe. Ngiyibulala eshona qathu ikhandela wethu noma ukubika. Alo bamethu. Yebo.